Oh hey. Ngithi oh hey. Ubani lo? Ululu class. Ubani lo? Ululu. Nakho ke bengifuna lokho ke cha. Ake sinibingelele. South Africa nje nomhlaba wonke sinibingelele nje, sinibingelele ngesihle. Sithi sanibonani ninjani, abaphilayo baphile kakhulu, nabagulayo basinde ezifeni nasempilweni ngoba ukugula kwehlukene. Ukugula kwehlukene, kodwa ngithi noma ngabe ugula ikuphi ukugula phila. Noma ngabe uphilwa ikuphi ugula ikuphi ukugula phila. Esemoyeni, kusenyameni, kusemphefumulweni phila ngenkani. #ngekuhlale kunje. Sigadla senyama safele emazweni ndaba zabantu zakhulumisa, khuluma kwahlula iphoyisa, makhuluma kwenzeke, maqoshwa imfene kwela kini embodla, dokotela omkhulu. Bathi 2 + 2. Ngithi mina mawungibona othi sigadla. Salibonani. Mina ngiyabathanda abantu, ngiyohlezi ngibathanda njalo. Ngiyohlezi ngena nabe enkingeni, ngibabambise empilweni siphushe ngoba empilweni akukho lula. Empilweni into efunakala ukunqoba. Ukunqoba ikhona okuhle. Sanibonani. Ngiyamthanda kakhulu. Abaphile abantu baphile egameni lenkosi, baphile egameni lokunqoba, baphile egameni leNkulunkulu. Ya, ngithi ngithathele lithuba ke. Nkosi yami, ngeke ngithathele lithuba. Inkulumo yami iyodwa. Inkulumo yami namhlanje ngizothi angiyena owempi. Angiyena owempi. Kodwa ngiyaqonda ukuthi ukuphila emhlabeni kunezilingo. Siphila emhlabeni wezilingo, siphila emhlabeni weyinkinga. Futhi ngiyaqonda ukuthi inkinga akabi inkinga mengakakunkingi wena. Inkinga ayikakunkingi uma akuyona inkinga. Uma ingakakunkingi wena. Yaqala inkinga yakunkinga. Uyohlonipha wazi ukuthi inkinga ikhona. Kodwa uma ungakazi ubhekane nenkinga, shutha ayikakunkingi. Ingakho kulula ukuthi uma ubona izinto zenzeke empilweni zabantu uthi mina ngabe ngivele ngathi, ngabe ngivele ngathi, ingoba ayikakunkingi. Yakunkingi inkinga uzoba senkingeni. Right? Isigadla lesi. Bakwethu. 1. Angifakelwa mina imali emabhenki. Angifakelwa mina imali eShoprite. Angifakelwa mina imali noma kaPep. Angifakelwa mina imali noma ikuphi. Kahle sigadla, kade wenza njani? Sondela ekhaya kwadokotela u2 + 2 ejozini kwaMhlabi yalengana. Singene endumbeni sikhulume sivumelane ngesivumelana ngakho. Ukubona mina ukubhukhela ukuthi uzofaka imali, uzobona mina ngemali. Mina uza kimi ngqo, ayikho imali oyifaka oShoprite kuphi. Ngoba lokho ke laba bantu abazenza ama-supporters nalabantu abalandela mina sebegcina kube lula nje nalaba bathatha inamba yami ukuthi baniqola imali ngani ngoba banenzisa lento engingayenzi mina nina niyenze. Faka imali uze kimi, ubamba ifoni, uthi umuntu ufaka, eyani imali uyifakelani imali? Umuntu ngenzeni ngulaphephi? Nginikeni. Bakithi asidlule lapho. Wonke umuntu yakadokotela u2 + 2 ufike engaphethe lutho, engakuphethe kukwaziwa inhliziyo yakhe. Uyonginika sibonana ubuso nobuso. Uyonginika sibonana ubuso nobuso. Sesihleli phansi kuphi? Endumbeni noma esigodlweni. Sanibonana. Ngiyadlula lapho. Inhloso enkulu ke yale video. Ngiyaqonda ukuthi uma ngenza izinto kukhona abayithandayo.
kukhona abawathanda ama-video ami. Anginankinga-ke mina ukuthi ungisupporte ungilandele. Angiyena wempi. Kodwa angazi noma ubaba, noma ubhuti, noma uyini. Angikwazi. Ngithi mina wena uyangixaka-ke manje. Ngoba usuqala lento engayiqondi ukuthi yini uthatha ama-video ami uwafake uwenze awakho na. Angivimbi ukuthi ungilandele. Angivimbi ukuthi mina ungumlandeli wami uyangithanda. Futhi nami angixabani nawe. Ubani igama lomuntu? KUMEHLOEMAMBA. Oh. KUMEHLOEMAMBA. Angazi kuyona yiphi imamba ngoba khona lelihlaza, khona emnyama. KUMEHLOEMAMBA. KUMEHLOEMAMBA. Izofinyelela le video kuwe KUMEHLOEMAMBA. Nayo futhi uyithathe uyifake ku TikTok. Njengalama video ami wafaka ku TikTok. Wena KUMEHLOEMAMBA. KUMEHLOEMAMBA. Yekela lokuthatha ama video ami. Angazi ngothi ubhuti noma ungubaba. Uthatha ama video ami uwafaka ku TikTok, ufaka inamba yakho. What WhatsApp wena? KUMEHLOEMAMBA. Like lapha phela zenzelo kwakho. Ngiyakukhulisa ke manje ngiyakulapha ngiyakuthwasisa phambi kwabantu. Enza ngendlela yakho KUMEHLOEMAMBA. Bese kuthi KUMEHLOEMAMBA mawungidinga. Ikhona inamba yami lapho njengoba nawe ufake yakho emavidweni ami. Ngifonele sibonane ngikuthwasise kahle KUMEHLOEMAMBA. Wena usukhuluma yonke into ngekuhlale kunje, ngekuhlale kunje. Ukusala kancane phela nawe uthi udokotela u2 + 2. Kahle manje KUMEHLOEMAMBA. Yabona nje umdlalo kulwa. Mina mfowethu angikwenzi lokho. Ngaka uNkulunkulu mina mfowethu. Ngizenzela into yami ngendlela yami. Ngeke ngize ngigxeke inyanga. Yabona nje inyanga enkulu. Ngiyacela phuma kimi. Ngike ngithola ukuthi uyayiphinda lento KUMEHLOEMAMBA. Wena okwakho KUMEHLOEMAMBA ngilinde ukuthi uxolise. Ngoba ngikhipha le video ngoba ngikwazi ngakutholaphi. Angikwazi nje futhi mfowethu asazani KUMEHLOEMAMBA. Musa kuhamba ufaka ama video yami ku TikTok. Ngiyakhuza ke manje. Musa ukufaka ama video yami ku TikTok. Anginawo TikTok mina. Mina into enginayo uYouTube. Wena uthatha ku YouTube uyofaka ku TikTok uyangicashela ukuthi ngakuboni. Nginabantu KUMEHLOEMAMBA ayikho into ozenza KUMEHLOEMAMBA angayazi. KUMEHLOEMAMBA nyanga enkulu. Ngiyakuthanda nyanga yami. Kodwa qinisekisa ukuthi lokhu uyakuyeka nje. Angifuni siqale impi. Qinisekisa lokhu ukuthi uyakuyeka uhambe wrong. Ungathatha ama point ngami. Uma ufuna ukukhulumisa kwami nokwenzisa kwami, sondela kimi phela mfowethu ayikho impi kulapheni. Angifundiswanga kanjalo ngilaka mhlaba yalingana. Lento siyenzayo nje angiyazi mina mfowethu jalo kuyibona ngapha kulomkhakha waseThekwini kuphi ngapha leyo kuTrebhani. Hayi la kamhlaba yalingana. AsiTrebhani la sihlala namakhosi, sihlala nabantu abadala abasiyala mihla namalanga ukuthi ubunyanga kubona obengane, ubunyanga wabantu abakhulile, ubunyanga buyimfihlo, ubunyanga buyisintu, ubunyanga buyahlonishwa. KUMEHLOEMAMBA. Noma ubunkonze kanjani ungahlekisa nje ngami estradini noma uncokole ngami estradini kodwa ungayipost ivideo yami ku TikTok bese ufaka inamba yakho lapha ngendlela yakho khehla. Angifuni ke kuphinde ngibuye KUMEHLOEMAMBA ngikhulume ngale ndaba. Ngikhuluma kanje ngoba ngikwazi ngokuthola phi mina. Nokuthola kanjani. KUMEHLOEMAMBA angazi noma ile encane noma ile enkulu. Awungivezele ke. Mina ngisigadla senyama esafele emazweni. Ngundaba zabantu angithi ziyakhulumisa. Mina ngiyilenzela into yamehlukile. Ayikho futhi inyanga engikopela kuyo, ayikho futhi inyanga enze. Ngani nangu uLulu ngambulala mina. Ubani yakhe inyanga enolulu? Yimi ngedwa enolulu, kodwa ngambulala uLulu. ULulu sezoba umuthi, uLulu ade engahloniphi. ULulu bese ntshontshe emzini wabantu. ULulu bese ganga, hamba ntshontshe ama-fridge athathe ama-apple. Bentshontsha ngisho amafoni abantu mabafikela ekhaya. ULulu bese ngambulala ke. Hawu,
Rest in peace Lulu. Sezoba umuthi ke uLulu. Bese siyaphila. Ikopa le kaLulu. Kopa kaLulu. Iyeza. Izoba kwespecial. Okumnandi ngiyathanda ngibalekile. La ngikhulume khona ngabhela. Ngixoleleni. Nami bengizama ukukhuza ubani? UMHLOEMAMBA. Wase Scottback. UMHLOEMAMBA, Scottback. Sesha ku TikTok uzomthola. UMHLOEMAMBA ukhipha amavideo ami ku TikTok. Wase Scottback. Akayekele. Hayi kabi ke sisho kahle. Mehlo. Gcina mfana wami ungayilapho ke seyiqala. Ungayiqali. Ngaka mhlabela ingana mina. Angiyena wempi. And ngiyakholwa weMehlo. Ngiyakholwa kunasikhathi sokulandela. Ngizokuyeka mina ngudikile uqhubeke wenze njalo. Hayi kabi man, angikwazi ukuthetha mina. Mina ngithi ngiphila noLulu. Thatha uLulu Mehlo. Siyabonga.